Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu ngqanje ngephuzu majiji qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Ngaphambi kokuba sifunde nje udaba lkamfethu, ngifuna ukukutshela ukuthi ke yabona noma iyiphi intombazane oy-approachayo, at least i-interest yakhe fanele ibe ubani? Fanele ibe u-50%. So by 50% ngiqonda ukuthi kube ukuthi kubukile nje njengomjida alright, umjida grand, umjida oyiphilelayo. Umjida nje engakwazi ukuthi ithandane naye. Yabona. Then bese kusala kwena ukuthi njoba i-interest yakhe i-50%, bese kusala kwena ukuthi whether uzoyinyusa noma uzoyehlisa. Yabo. Ngoba uyabona uma ake sithi nje i-50% or above, loyo muntu izinto ziba lula mfowethu, ziba lula. Even ngisho uzama ukuhlela naye usuku iyakumitha halfway intombazana. Yabo. So mangathi wandlala i-tennis ball, uyalishaya ibhola, angiphela uma ngapha umunyame ngale. So wena ngapha uyena ngale. So uyalishaya ibhola ngapha liya kuyena, naye wenze njani? Uyalishaya uyalibuyisa kuwena, uyalishaya ulibuyisa kuyena, uyalishaya ulibuyisa kuwena. Indaba ongumitha halfway. Yabo. At least lapho interest yakhe isuke njani? 50% or above. Yabo. So uma ngabe uhlela izinto naye uyakwazi ukuthi akumithe halfway because interest yakhe njani? Ik-50%. Yabona mangabe umuntu interest yakhe 50% or above uyakwazi ukuthi akumithe halfway lo muntu. But uma below 50% uthwala ubunzima. Kufanele uyazi lento. Khona ungeke kulokhu uzimoshela isikhathi sakho ujahana nomuntu isidingo singekho. Yabo. So if below 50% uthwala ubunzima mfowethu, uthi uzama ukuhlela naye usukatshela ngibusy, yazi ngibambekile ngendlela emhlabeni ave ngibusy, ngibambekile ngendlela eyisimanga. Yabo. So wonke umuntu ubusy. Yabona mase sikhuluma iqiniso mfowethu, wonke umuntu ubusy nento zakhe azenzayo. Uma umuntu uzimisele ngayo uyakwazi ukuthi uhlele naye. Yabo. So kufanele ukwazi lokho. Ngisho ngathi ubambeke kanjani uyakwazi ukuthi uhlele nomuntu. Ngisho ngathi intombazana ke sithi mhlambe ibambekile, mhlambe iyabhala, mhlambe ifundo zilandelana, but lo muntu ngoba une interest wena u50% or above, uzokwazi uthini ukuthi akutshele ukuthi nongibambekile la ngingaze ngibe free ngalolu suku lolo. Noma mangathiwa akakutsheli kanjalo wena mawumbuza ukuthi angaze asitholeni isikhathi uzokutshela ukuthi ngizoze ngibe free ngesikhathi esokuthi, because naye unjani uyafisa ukuhlangana nawe. Yabo. So kubalekile ukuthi uzazi lezo zinto, not umuntu ozojazama ukuhlela naye usuku akubhampele akutshela ukuthi ubusy nani ubambekile. Mangathiwa nje udlala i-tennis naye ume ngapha ume ngale, uyalishaya ibhola liya kuyena, malifika kuyena uyalibuka nje. Uhambe uyalithatha ulishaya ulibuyisa kuwena, uphinde uye ngakuwena ulishaya ulibuyisa kuyena alibuke nje. So awufuni isimo esikanjalo ngoba asithandeki. Yabo. Asithandeki. So ngithi angikukhumbuze lento khona uzoyazi. Angifuni ukuthi uzithole ususesimeni la khona ubhizi ulandela umuntu, ngisho umuntu obonayo ukuthi no. Phela mfethu kufanele wazi abona mangabe usuqeqesheke kahle. You understand ukuthi akusiyo wonke amantombazane azothandana nawe la emhlabeni. Cha, it's a fact. Ngeke uzothandane nawo wonke, ngisho ngathi udla umuntu onjani. Ngeke uzothandane nawo wonke. Khona amanye ozowawina, khona amanye nje ongeke uzowawina. Kufanele uunderstand lokho mfethu. So umfethu lo ubhalile umfethu wathi ke sawubona umqeqeshi wethu. Bengicela ungisize la. Ngithole inamba yenye intombi la. So ngabe sengiyifonela. Very good. Very good mfowethu. Uma kuukuthi lo muntu awuzange ujaha ukutatazela wayomkhulumisa WhatsApp wavela wafaka i-airtime yakhe encane nje noma ya5 noma yamalini nomfonela. Very good mfowethu. Wenze kahle. Mina ngifuna insizwe ezihlelekile eziya uma wenza into njengoba ngisho ukuthi angifanele utatazele umkhulumisa WhatsApp ngoba uzinciphisela amathuba. Mawenze njalo umuntu angavele uthi asazichaza, uma uqeda nje ukuzichaza hayi lo yamfana lo ngibangela isikafa block. Kanti mangabe ukhuluma na ayi phela uya understand ukuthi lo muntu usuke engenamsebenzi nawe. Yabo. So kubalekile ukuthi nawe ungazithola ususe ugibeni lokuthi mhlambe usungena kule list angayiphenduli. No. Fanele uhlukile wena, fanele wenze izinto ngendlela ehlukile ngoba uscarce, uyi-resource lescarce. Yabo. So uthi mfowethu ke ngavele ngatatazela, ngangakhuluma izinto eziningi
ngayibingelela ngase ngihlala odabeni. Ngithe ngisayincoma yavele yayivala ifoni. Hawu, ngaphinda ngafona ngathi ngiyaqhubeka la ngigcine khona, yavele yayicisha. Awu mfowethu, ngiyazibuza ukuthi ngaze wena engane nobuthini le ngaka, ubuyincoma ndlelani ukuthi umuntu sengaze avala ifoni kawu-2 uyabona. Yabona mangabe uyinsiza kubalekile ukuthi ufunde emaphutheni akho, kodwa ukuthi mfowethu-ke sengisaba nokuyifonela futhi. Sekuze kwadlula izinsuku ezimbili ngingafonanga. Bengicela ungiphe izaluleko ukuthi ngiyiyeke noma ngiqhubeke nayo. Kodwa mangiqhubeka ngizothini? So wayivala lapho mfowethu. So into ekufanele uyazi mfowethu, yabona mangabe uyinsizwa kufanele ukwazi ukuthi uzihloniphe. Ibalekile leyo nto. Uma umuntu ekhombisa ungakuhloniphi, uma umuntu ekhombisa ukungena ephaketheni, uma umuntu enza ekuthathiswa kwesidwedwe, well awusona isidwedwe mfethu. Kufanele ukwazi lo ukuthi awusona isidwedwe and ngeke udlale umuntu, ngeke udlale ingane yakomunye umuzi. Yabona umuntu mangabe mayenza isibonelo, ake sithi intombazane uyazama ukuzibika kuyona, iyakutshela no bhuti angikufuni, suka eduze kwami, ngikwenzela isibonelo. Kufanele wenze njani kulowo muntu osuka eduze kwakhe? Kubalekile because of isikhathi esesiphila kusona. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe isifiso sakho ukuthi umncenge, ave sonke siyafisa ukubancenga labantu, but ngenxa yesikhathi esesiphila kusona awufuni ukulandela umuntu mfowethu ekutshela kahle ukuthi bhuti angikufuni, angikuthandi, suka eduze kwami. Awufuni ukulandela umuntu onjalo, yabo. So at least mangathiwa mhlambe ake sithi intombazane mhlambe iya-delay, ake sithi mhlambe igcwele ngawe not iyakuthanda, igcwele ngawe, ikubukile interest yakhe 50%, then mhlambe ifuna ake sithi ifuna ungazivezi njengentombazane mhlambe elula, yabo. Ake ngenza isibonelo. So lo muntu ngoba at least interest yakhe 50% ngeke aze akutshela ukuthi bhuti angikufuni, suka eduze kwami, because hayi ngoba engakufuni, but akafuni ukwenza njani, ukuvela njengomuntu olula. So ngeke aze akutshele kanjalo, but mangabe ekutshela kanjalo ethi suka eduze kwami angikufuni, kufanele u-understand lokho, kufanele ukuhloniphe lokho, not ukuhloniphe lokho kuphela ngoba usuwenze njani, menze njalo ukhombisa ukuzihlonipha wena. Mina ngeke ngize ngilandele umuntu ebesho kahle no bhuti angifuni, angikuthandi, suka eduze kwami. No, because of isikhathi esesiphila kusona. Ngithi uyazi ukuthi abantu besifazane bahlukunyezwe ngendlela eyisimanga, bashayiwe, basekwa, baqothwa, bafake emasulukesini, zonke lezo zinto. So yacabanga-ke wena uyinsizwa elandela intombazane ibisho kahle no bhuti angikufuni, angikuthandi, hlukana nami. No, leyo nto yokufaka enkingeni, yabo. So mangathi uyadilaya ngeke izisho kanjalo. Ngeke izisho ukuthi angikufuni, suka eduze kwami. Iyoba nendlela eyisebenzisayo, but not le exoshayo. Leyo ukuthi suka eduze kwami angikufuni, umuntu usuke exosha lapha. And mangabe uyinsizwa ehlakaniphile ebhilonga kwikhaya lenjabulo, umuntu umexosha uyaxosheka, not ukuthi ugoloza ngiyindawo. Cha, because of isikhathi esesiphila kusona. Kudala kwakuncengwa, ngeke understand lokho. Kudala kwakuncengwa, uncenga umuntu azazi avume, yabo. But manje uyogcwala ejele. So mfowethu akufanele ukuthi uzithole ubhizi ujahane nomuntu ongenamsebenzi nawo. So mina bengathi la mfowethu, ngoba lo muntu umfonele oqala livala ucingo, umfonele wesibili, funda emaphutheni akho, yabo. Lo muntu at least u-50% ngoba ukunikeza inamba yalibamba ucingo, but shuthi indlela obukhuluma ngayo naye ngiyafisa ukuza ukuthi engazi ubuthini, ubumncoma ndlelani, but kungabe ukuthi ubuwenza imistake yokuthi umshele efonini, ngoba sikwenzi lokho. And leyo nto leyo mangabe uyenzile iyaprova lento engihlezi ngisho ngithi intombazane ungayishela efonini, because ukhombisa yini, ubikwala. And intombazane ehlakaniphile ngeke izinikeze ithuba efonini, uyishele efonini, because uyimoshela isikhathi. Mayinsizwa ehlakaniphile uyazi lo muntu ufanele uhlangane naye, fanele uspend isikhathi naye, fanele akubone, fanele ni-connect naye, fanele nizwane, yabona. Umuntu kufanele akufile, fanele nje uhlele usuku naye nibonane, uyabona nje futhi kube mnandi, yabo. Lezo zinto usuyazazi futhi ngeke ngilokho ngizibheni, yabo. So funda emaphutheni akho, lento obuyisho kuyena mawuthi ubumshele efonini, hlukana naye.
hlukana naye ungaphindi uyenze and khohlwa yilo muntu ngoba inhlonipho le abenayo ngawe ayisekho because uselivalile ucingo kabili. So ake sesimfonela okwesithathu uqaqele ukuthi uzokwenza njani, uzokubloka. Mina ngeke ulivale kabili ucingo, mina ngiphinde ngikufonela okwesithathu ukhohlwa ngobani, wayivele kufanele wenze into kanjani. Maningi amantombazane dlulela phambili, ngeke uzowawine wonke, amanye uzowawina, amanye uzohluleka. So ke ngiyathemba mfethu ukuthi yawuza lokho engikutshela kona and uzokwenza ngendlela efanele and kuyokusiza lokho mfethu, kuyokusiza. Njengoba ngihlezi ngikutshela ngithi lento usazoyidla mfethu, uma uthi mhlawumbe ubulawa indlala njengamanje, inkomo usazoyidla strong, usazoyidla uzuyidele mfethu, uzuyibalekele lento. Baningi labantu ngendlela eyisimanga, yabo. So ungazitholi uzojaha umuntu uzonciphisa ukuzithemba kuwena, umuntu ongakufuni. Umuntu mengafuni akakufuni, njengoba ngisho ukuthi ngeke uzobawina bonke, abanye uzobawina, abanye ngeke uzobawina. Uyathanda uthanda. So ngibonge-ke bafowethu ngethuba. Uma nawe mhlawumbe kukhona umbono nawo ofisa ukuthi umsize umfowethu, njengoba ikhala enjabulo le, asikho perfect mfowethu, asikho perfect, amafutha siyawenza, but kulawo maphutha esiwenzayo into ebalekile senze njani, siyafunda kuona. So ziyakhomenta ezinye insizwa-ke ehlakaniphile ezazi ukuthi kuyasizana. Mangabe nombono ohlukile ungakhomenta ngombono wakho, ngoba sonke kufanele sizane siyinsizwa. Sharp.